Sithandwa sami, ungawari man. Umama uyahamba uye eMpumalanga, uhamba for 2 weeks and mamela. Ngidinga wena uzoba umama la ekhayeni lami. Ungawari. Lidladla lithi mina muntu wami, lithi mina kushoda wena mama. So uzoza ngosikhathi bani? No, umama uhamba mayi ngo-12. Wena ngifuna la uze la ngoma-3 if that's fine with you. Ngo-3 asiyenze ngo-2. Angeke eze man, wena mamela mina angeke eze. Uye eMpumalanga lo muntu uyohlala le boma 2 weeks. Ngenhlanhla futhi ngingashaya na 3 weeks asasele. Yebo. Ngo-3 ngizokulanda. Ish. Khuleka, you're gonna feel at home. Ifridge igcwele, eyethu. Umili, ngawari umili man, hayi. Sidwadwa sengane lesi, ayikho into azoyenza. Ngayeke man, abhayise man. Ngizovela ngimuphe imali nje abe right. Ngo-3. Sharp ke, ngizokufona. Okay, yeah? Nami yakani. Okay ke, nami ngiyakuthanda. Angithi yo. Ngiyakuthanda ke. Yeah, ngizokulanda ke. Love you. Wathi ncu. Sharp. Let's do this again. Jesus. Oh, umangithi cha. Yo, angeke avume. Hayi. Besathini sohamba kamnandi ke ngoku. Ngasikhalisela na cause mina no Bluetooth efonini yami. Dino Bluetooth. Yo, sokhangela iplaylist phana ku YouTube. Faka incandweni, faka usanda, faka bonke nje. Abazova ngawo ke. uYesu uyalalela. Aphendule. Hayibo, ndachayela nabantwana. Billy! Zosa. Seshushu nalento. Hayi isithombe bamhle. Indaba. Uhlalela isigaba. Uhlalela isigaba. Hlala ujonge ngapha kaloku. Hayi andikuvala, usuhleba kukwam apha, usuhleba ngola. Hayi mbani uzabuza. Ngola. Andikuva mntanami. Hayi kaloku nendlebe ebuhlungu ngapha. Ngola. Rasa ke ndikuve. Okay. uMike wenze into. Ngoku uzandixela ngendawo zika Mike kaka. Ayuyatya kanini. Wathini uMike? Atsho kuwe bayakuthanda? For 3 weeks
Uzocela uba umama kwami. Umuntu wami. Hey babe. Ngiyakutshela. Baby, Yeah, ese-toilet. ufuna girlfriend. Athi mina ngiyusibhaqisa umntwana. Wena isibhanqa. Mina ngizale isibhanqa. Shu. Athi wena futhi umubi naleyo. Mina ndimbi. Cancel all my plans. Psycho lapho. Ngibona ke ngazuthi ngicela basilekile. Yaf. Ngixelele uMike xa umbona uthi hayi umama uhambile, sekahambile. Ngixelele ba. Athi wena umubi. Athi ndimi. Athi wena mawuthi. Ohamba naye mhlawumbe. Uthi ke intombi yakhe lo girlfriend izawuza ngabantwana. Manje mina. I-girlfriend yakhe izawuza. Uthi mina manje umuntu akithi mina ngizomprayisa. Bese athi my God, why ngizomuphi bese Oh. noma mama. Ne. So uthe i-girlfriend yakhe izawuza ngabantwana. Sasa namhlanje ngabo 3. Ngabo 3. Hey. Ke man sulisa Athi mntana. ndiyahamba ngabo 12. Number 12. Hey, xa uyiplanile, hayi ke uzobona ke. Phelile. Kavula phi ihek? Uyiphethe mailbox yami? Kanti uzothi na? Alize kupicture Mike. Mike, kumile Mike. Asasalva lapha. Ngiyangithatha impahla zakho uhambe nazo. Nami sengixothekile kanjalo nje. Ngixothanga uyamuva on kwenye indawo. Move on ndo. Siphi impahla zakho? Yabona irabisho lapha? Hayibo. Uyithathe uhambe nayo. Sesuyelahla edampini. Impahla zika Mike ezami. Kalo. Bye bye. Phuma lo bye bye. Njalo. Nkosi. Thatha. Hayi photha nyana. Animgxoshi iyazihambela. Uyamuva awu. Thatha. Utheni umphotha uyenze ntoni? Andimgxoshi uyamuva awu. Uyakwakhe. Oh, move out. Ewe. Kodwa uzawusezutya phezulu. Uzawukhisa. Hayi. Kodwa utheni move out? Hayi ke mntanam ndakufaka impama. Umva wempama ushushu. Thatha lezo mpahla uphume nazo. Noma ikhina yakade baphethe. Baplane nalona ne? Okay. Hayi. Sibeleni manje. Thatha sabumchaya. Hayi ndiyathatha. Sabumchaya. Hayi ndiyathatha. So utheni ndizibeke phi kanene? Utheni ndizibeke? Hayi, soka petrol. Oh hayi. Enkosi mama. Ngavalekile gate. Usam. Igate yakho kana. Igate yakho baba yini? Sithando, bheka manje ifuna mi ku1% ezocima. So wena sheshisa sihlanganela ngasemakuleni. Yeah, sheshisa wena nje kuphela. I1% ifuna mende la kunagesi. Yeah. So you 5 minutes away. Yeah, so hlangana la emakuleni ke sheshisa. Ithi ngiphume ke. Sharp.